Ndibabethile abantu chill out. But i-chill out was lento uJomo bekayifuna. Athi into esiwa ngiyifuni. Jomo bekakwazi ukusuka athi eh bona wenza njani angihlangani. Awujomo athi bona kuwe ngithe ngifuna u-one bona. Ngizoyenza. Sizoyenza. Abengibashaya vele ya. Namanje ngisabashaya. Izolo uJomo bekafuna into e-straight. Was a straight talker. Bengayifuni into eyalena. Ngiyakutshela da sibalunamanga. It's a pity namanje le cable imfishane ngabe ngiyangishayisa style sakhe manje. Sengimi isikhathi esithi uJomo akakwazi ukuma isikhathi esingaka 3 minutes it's enough. Ngabe sekaguqile manje. We had plans ezasenkandla ukuthi we wanted to start i petrol station enkandla. I'm busy enkandla ngokomsebenzi. We had plans yokumithana no JZ. JZ knew about uJomo. Wazi imisebenzi yakhe angakammithi. But mangimxoxela when I received this call on Wednesday 11:30 from uBhongo bengihleli no Jacob Zuma. He was very interested to come. He even sent u DSG, u Deputy General Secretary wethu on Thursday, high command abantu abaphezulu. uJomo touch impilo zethu in a different way. Jomo was special and unique in its own way. And wonke umuntu beka surround uJomo, beka special kuJomo. Angifuni ukudwala too much kwizinto zepolitics because of I'm standing here as a friend kaJomo. Bengangeni mina la ekhaya nga uLoluthando used to call me ubani Babdumisana. Bangathi malume athi Babdumisana. Unqobile mangena la ekusekhaya. Ngizongena nje ngithole uMankosi e dining room. Dumela Mankosi, ngikhulume lesuthu sami lesi esinesizuthu futhi engasifundiswa uthisha uma wethu. That's how terrible teachers are. Jonga uma wethu afundisa singesuthu. Dumela Mankosi likaya akithe ngono hayi lina kiphilile wena ukayi. Isuthu sami noMankosi. I was welcome la ekhaya Mankosi from day one up until today, and I know ukuthi kusazoqhubeka kube njalo. uJomo was a friend but ended up being umfowethu omdala. I think ungishiya nga 11 12 years. But nje hey bengekusho masithu. Bengimbiza ngoKip Kip. Angibiza ngomatsitsitsi. uJomo khona lesa story lesiya angathi bashiyile. Bong. uJomo wasuka eEgypt ngenkamela yazofela eBosberg eGermiston, ewe wethu eGermiston. Yabona, imagine nje the whole way from Egypt icamel Jomo. Akasifuni kabi leso ngaba nje uthi manje angihlangela wona son. Ngele ntwana ngihlangela. Public person, humble person, respect. Bekahlonipha wonke umuntu uJomo. Noma ungathi ungamnyathela kangakanani bakuhlonipha. Sizoqhubeka lapho Jomo nathi siyibambe lapho sifundisile. Sizohamba lapho futhi Jomo, ngeke sikulahle Jomo. Sinawe mnganami. Forever keep keep. Chill out. Periphery ya baba. Sibonge umgudwa.